Ningizimu Afrika Mzansi ke bingalele kaMusizwe Sibongo Washoze lapha ke ubuka ke General ke Warren Masemola umkhumshana ke amaphoyisa kuze lonke bekade ke ekhuluma ke nebezindaba namhlanje qinisekisa ke ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi ongkhomishina ke amaphoyisa kwisifundazwe kwaSunatal nakanjani ke ezokuphepha zakhe sethe zandiswa zengezwa ngenhloso bake qinisekisa uba ke usephephile futhi ke akathinteki kalula. Yes, it has we've beefed up. In terms of physical protection, you know that, as I said, he's been getting threats to his life in that province. We have beefed up his security, but he won't be persecuted. From my side, surely there will be no persecution of any member of South African Police Service, not only him, but anyone. Mkhwanazi ke ngesonto uveze ke insolo ke eziningi ethinta ke ngqongqoshe amaphoyisa ke nomkhakha wamaphoyisa ukuthi ke kunengikhuhlala kukhona kulemkhakha kanti ke iningizimu Afrika nxa zonke sikhombisa ke umeseka umkhwanazi njengoba ke nase Western Cape bembeke imasho sukweni layizwe ngenhloso uzona ke nomkhwanazi kanti ke eThekwini ke kusasa ke noma ke cishe ngomhla 15 izosuka eCarris Fountain libangise eDurban City Hall ngenhloso ukuthi ke baveze kweseka umkhwanazi.